Lokhulumayo uGogumba Ndlovu eMpophomeni. Ngifuna ukubonga uNkulunkulu angenzele kona ngoba kwaku-11 ebusuku kumgqibelo ngayile esontweni. Silele sinosisi kuthe ngo-11 sezwa uLuyanda sekhala, ngiyatsha. Masithi siyaphaphama umlilo usugcwele indlu ekamereni lakhe, naye akasabonakali. Saye samdonsa thina samkhipha emlilweni. Sisusa sawo welele embhedeni la, elele la embhedeni, embethe ingubo, wathatha ihitha lekhanya amacala wonke, wamboza ngengubo walala udakiwe. Sesingo-11 esuku siyakhala, gogo ngiyatsha. Masithi siyaphaphama nosisi, hayi umlilo ndukhuza iy'ndwane, ushushe phezulu umlilo ulokoza kona, samdonsa samkhiphela ngaphandle. Kwasha yonke into ekameleni lami, wangena umlilo kuney'ngubo eziphezu kwe-wardrobe ngasemnyango. Zashiya iy'ngubo zacima, angazi kwacima bani. Waphinde wangena e-dining room ey'ntambweni lapha zagesi wacima, angazi kwacima bani. Wawuhamba yonke le ndlu umlilo. Ngipendile-ke la ekhishini ngoba ngibona kwakuphuma kakhulu, nala e-dining room ngapenda. Lwanibona kumnyama kunje nje, umlilo wawuhamba yonke le ndawo. Lwanibona nala phezulu nje, umlilo wawuhamba. Kuyilangaba, hayi umlilo ongathi uthela upetrol. Kamera lakhe lonke laphela, kwaphela konke kuyena. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba lo muzi bowusha wonke ubuhamba wonke, futhi uba ngangingekho ngabe ngafika kwayena esibhiciphondo emlilweni. Ngiyambonga uNkulunkulu othe noma sewusha umlilo sewungena ekamereni wawucima, waphinde wangena e-dining room, wangena ekhishini kwakumnyama yonke indlu. Abazalwane abafika la ngomgqibelo sisefika wabika, befika noPastor Cele, bafike babona kwakumnyama yonke indlu, imnyama ishe yonke. Kodwa uNkulunkulu wathi nje ayingashi indlu, akushe le ndawo yakhe kuphela, yena obeshisa edakiwe. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu angenzele kona, futhi ukuba wengekho uNkulunkulu ngaba ukhulu umuzi, angazi ngabe ngihlalaphi. Wangena uNkulunkulu wawucima umlilo yonke indlu, washa leya ndlu kuphela. Noma ngikhuluma ngoba wacima, ngazi kwawucima kanjani. Ngizobonga uNkulunkulu angenzele kona. Ukuhlala kumnandi kunokuphila okuphakathi. Ngambona ukuthi uNkulunkulu nami kuleli khaya ngoba uba wengekho ngaba ngikho, ngaba ukhulu umuzi. Kwasha konke osofa, amabhodo ayehleli khona bosofa, yonke into kwasha konke, kodwa ngasinda mina kweyami indlu. Ekamereni lami ungenile umlilo, washisa phezulu wardrobe, ilokhu iy'ngubo eziphezulu wardrobe, wawucima uNkulunkulu. Wangena e-dining room, kwasha intambo, wayamnyama yonke indlu, kodwa wathi uNkulunkulu emuhle, akungapheli umuzi, akushe leli kamero kuphela. Angazi ngaphunyuka kanjani, namanje ngisamanga.